Wethu siyabingelela bafowethu, sibingelela umoya uphansi, sibingelela umoya uphansi ngendlela yesimanga. Silapha emsini kwangizwe emadundube embumbulu bafowethu. Sithola ukuthi kufika abantu la bezofuna ungizwe bangamthola bathi mabephuma nje ngesango babonakala kuqala kushisa izingane ezinganakile. Ngenhlanhla kaNkulunkulu ke sithola ukuthi akekho umuntu olimele, kodwa ke impahla ilimele kakhulu, umuzi uphelile wonke, akho lutho, akhulumanga izinto eziningi. Kodwa ke into enkulu empilweni kuba yiwo umphefumulo. So ke lokhu kuyasethusa ke thina sizinsizwa ngoba sithola ukuthi emasontweni amabili edlule sithola insizwe sisebenza nayo kuthiwa uvele emntwini yakwaGumede uqwabe le emzimkhulu. Sathola ukuthi naye kufika abantu emzini wakhe, bafika futhi kunezingane njengesimo esifanayo nesikaMacengwane, kunezingane bafike babulala amawindi nezicapha ekhaya kubo. Lokhu ke sikubona kuyimpi nje eqondene nokuthi ngoba kukhona umsebenzi esiwenzayo owaziwayo, futhi singafisa ukuthi sikhiphe iseluleko sokuthi cha, siyazi ukuthi khona abakithi abayingxenye yokuvikela abantu abathile uma senza lo msebenzi esiwenzayo. Singasikhipha nje iseluleko sithi hayi bafowethu yekani, ilokho esikushoyo ukuthi yekani ngoba njengoba nina sisebenza singabulali umuntu, singashayi umuntu nje, sishayana sodwa. Bonke laba bantu babona sibashaya ngemvubu phambi kwamaphoyisa nibobabuka, masibashaya ngemvubu babaleka bengene eviyweni. So ke akekho umuntu ongathi uma umshaya eshawa umuntu ophuma kulaba bantu abangaka abawu-3000 aphinda abaleka ayongena phakathi kubona. So ke njengoba esuke ebaleke engene eviyweni suke khomba ukuthi umuntu esihamba naye. Ngakho ke laba abavikela abantu bokufika abayisikhulu, abayiphoyisa, abazinsizwa lezi ezibizwa ngeinkabi, ayiyekani bafowethu ngoba niyabona nani ukuthi izwe lo msebenzi esiwenzayo liyawudinga, abaholi bayawusupporta, abantu abaningi bayaweseka, iSouth Africa yonke iyaweseka. Ngakho ke iseluleko nje ukuthi yekani, bese kuthi abantu bokufika bonke ngomhla ka-30 June kufanele bakwazi ukuthi behambe beye emakhaya. Kusukela namhlanje njengoba kuwumhla ka-10 abantu bokufika basalelwe izinsuku eziwu-40 ukuthi bephume bephele eSouth Africa, sisale silungisa izwe lethu. Lezi ezakithi insizwa ama-security la eSouth Africa avikela abantu bokufika, yekani. Insizwa lezi ezibiza ngenkabi evikela abantu bokufika, yekani. Amantombazana la athandana nabantu bokufika awahambe nabo abantu bokufika. Ngaphandle kwalokho yekani ngoba kulula kabi kithi ukuphendula lelizwe libe enye into, kodwa ngenxa ukuthi sinakekela umnotho, sinakekela abantu, sifikela ukuthi kungalibali abantu abangahlangene nalezi zinto nabantu abahambisa izinto ngokuthetha. Ingakho siphela sithi yekani. Siyamkhalela kuMacengwane, sizophinda sikhulume naye usazophela nezinye inkulu ekhuluma ngalokhu, kodwa nje siyakhalela Macengwane ngobubi obenzeka emsindawumuntu wakho. Sikufisela mfowethu ngathi ngasheshe kululameke kulesi simo. Siyazi imali azikho, sizocela nje ukuthi kube khona indlela yokuthi izinsizwa zonke ziselestini, insizwe iselestini iyodwa, siwuvuse ngokusheshsha lo musika Macengwane. Siyathokoza. Inhlelo mhlawumbe qhawela kithi zakho ngoba abantu bahleli befiswa mfethu ukuthi bazi ukuthi uyangaphi kwenzeka kanjani. Kusasa ekseni nje, kusasa ekseni ngomhla ka-11 ngoMsombuluko, ekseni ngo-8 ngizobeka esikhosini okuningi sizoveza la